ngikhulume nawe. Khulume ngolwimi esilizwayo. Laba bahamba bebheke phezulu. I-direction bayithatha phezulu. Kanti indaba ziphansi. Lalela, umntwana uzelwe phansi, kodwa i-direction phezulu. Ukuze uhambe kahle phansi, bheka phezulu. Waqhamuka sesho zakhe ilwimi angiqala ukuzizwa. Kodwa angayikhohlwa namanje lelwimi angayikhohlwa. Athi uyishayina namashayina. Uyishayina namashayina. Futhi wasala yedwa abantu sebebohlile ukuthi kuzwakale shayina namashayina. Shayina la. Angizange ngicimezwe Msimango ngiyaxolisa. Ngambuka wangiqeda nasahlala phansi wayi-actela lelwimi. Wathi sha. Into yangimangaza kukhona bosista babehamba la phakathi kwethu bekhipha amahlanga. Ngibuza lo benzani la? Wathi hayi bakade umoya ongewona wala. Akaqedanga ngihlala phansi base bemdudula. Abone sendiza phezulu. Bosister bakhona bambambile. Ni right. Mina ngizothi alright, wena uthi okay, alright. Okay. Ake wenze nje uthi umakhalwana angenzi thela zonke izono la kuye. Semnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala izilongo. Jesu semnyango wehlela Kwakuyizi-10 January 1959. Angeke ngikhohlwe. Uma kungafika u-2019 ngisaphila, ngiyowenza umcimbi omkhulu wokubonga ngoba ngiyoba ngihlanganisa u-60 years ngizalwe kabusha. Amen usekhona. Tshela umakhelwane wakho uthi makhe sengilicedile ibanga lami. Ukufa kungehlulile.
Ngiyajabula ngoba ngihamba noJesu, ngoba impilo umi ngena Jesu qedela.